Ikapaina asita anikata. Eteteni mandeli kasina. Siabonga uwe ibona bakolayo. Weno tesi sondele nesibiti. Esihlangwe nisomusa. Ngoba sazi ukuthi sinomkristu omkhulu. Osimusela njalo. Owadingwana ndlela zonke. Ichinaba nasebusuku sisondele sihlangwe nisomusa. Ikebeli kotapaya. Etetelika. Imbelia. Ayana. Sisondele sihlangwe nisomusa. We know deep down in our hearts that we are undeserving even to approach your throne. Oshamandeya, kodwa ngoba uThixo akekho sababa, akekho sabimi ngaphandle kokuthi ubaba mvumele. Sibonga umusa wokuvunyelwa embehela satha animadosha imeheli uhine honisia eteteni kapaina satha Malia Ayanana Hey Kanana Saya Aina Hanika Lepeya Baba Kepelika Sita Aniata Ate Palagane Asisane Tele Patenayo Asisana Tele Compenayo Otto Asise Entaveni Associoni Di Gerusalemme la Sessuini Esikiti Misesinke Nosi Intuga Kurukulo Pinayo Palamani Masama Nari Pinamaya Palasesi Ikeni Nosi Emasikuchi Palamani Masama Our souls longs for you, Master Jesus.
siyakuthanda Baba. Uyikho konke empilweni zethu. Awu singayaphi masisuka kuwe. Singashonaphi masisuka kuwe. Sokhala Baba. Masibakhale kuwe. Have your way, Master Jesus, in our midst. Have your way, Nkulunkulu. Sikhulumiso kaJohane Mbhaphatisi. Athi nankulu bekhuluma ngaye mfakazana. Imelwe ukwehla yena. Osithele masi. Bingelele buholi bala ekhaya egameni likaJesu awu amen. Siyabingelela egameni likaJesu. Sibingelela kubazalwane bonke abakhona phakathi namhlanje. Sibingelela ithandwa zezulu. Sibingelela ithandwa zezulu. Abathandiwe nabakhethiweyo inkosi. Siyabingelela abathandekayo egameni likaJesu awu amen. Awu amen. Sibingelele kubo bonke onyawonke. Qala kubapostoli, baprofeti. Sibingelele kubafundisi, kubashumayeli nabavangeli awu amen. Siyambonga abathandekayo uNkulunkulu osiphelele ithuba nasebusuku awu amen. Okhulumayo ke bazalwane uliyabona wakwaSicongwana awu amen. Ngiyamthanda uJesu owakhulula umoya wami. Haleluya bazalwane bami. Siyathandana mina naye. Siyathandana. Ngisuka egumbini, the secret place. It's not a church. It's a movement of the Holy Ghost, of the man of the Holy Spirit. The ministry is founded upon Psalms 91 that says, "He that dwells in the secret place of the Most High God shall abide under the shadow." Our vision is very simple. It is to invite all saints and unbelievers to come in the secret place to seek the Lord, being led by the person of the Holy Spirit. Hallelujah. Ngiyajabula ukuba phakathi kwenu bazalwane ngendlela emangalisayo. Kuyintokozo kimi kakhulu bangcwele. Ngibonge kubuholi obungiphelele ithuba awu amen. Siyabonga kakhulu bathandekayo. uNkulunkulu anenze kahle. Umthandazo wami ukuthi ningakhathali. This is a race. Hallelujah. This is a race. Hallelujah. uNkulunkulu anenze kahle. Awu amen bazalwane. Ngijabulile kumnandi ukuba la. It's nice to be here. Hallelujah. Bangcwele uJesu uyanithanda. Jesu uyanithanda. Hey, ngiyathanda. Angithanda ukungasho ukuthi uJesu uyanithanda. Jesus loves you. Uyazi ngazingana ukuthi uyanithanda. Ngimuzwa lakini. Ever since
I received an invite. Ngize ngasho njengoMary ngathi kubingelela kuni lokho. Hallelujah. A type of an invite is this one. But my heart concerning the invite was telling me one day. Hallelujah. Nithandiwe bazalwane. Hey. Yazi bayinosana bayizwayo lento. Ayishumayeleki inkinga yayo. Kodwa nithandiwe. Hallelujah. uNkulunkulu uyanithanda bazalwane. Angifuni ukubamanga, I am here because God loves you. Ngiyazi le ndoda ingithole kanjani ngoba bengicashile vele kusithekeni. Hallelujah. Ukuthi ungithole kanjani esengivundula in the secret place. Angazi kodwa one thing that I know is that Jesus loves you. Amen. Jesus loves you. Ngizomangala ukuthi nginazi kangcono. Nginazi ngathi kudala ngikhonza nani. Not because of I've once seen you go to Ngibona, but simply because of uyanazi. Hallelujah bazalwane bami. Uyanazi uJesu, uyakwazi uJesu dadewethu. Uyakwazi uJesu mfowethu. Your efforts to worship the Lord, it's not in vain. Uyaziwe ekhaya ezulwini. Ayinizwa. No ngithi wena ungabheke eceleni ngikhuluma nawe. Uyaziwa ekhaya ezulwini. Hayi. Manje ngiyabona ukuthi ngizothola kanzima ngoba I'm in a position of love. You know one thing about love, it makes you to be vulnerable. I'm very vulnerable at this moment. Angazi ukuthi sizayiqeda na indatshana yethu. Kodwa ngizwe nangendatshana engiyiphathisiwe ukuthi hayi man, what manner of people are these? Hallelujah. Hey, uyaziwe ezulwini. Angazini esithokozisayo sizukulwane esokugcina. But uJesu ningathokozeli lokho kunye. Kodwa thokozela ukulotshwa Ngiyeke ngiyongizwa selifika endlini. Ngiyongizwa selifika endlini. Nithandiwe. And of course, thank you so much, man. Thank you so much. Unkulunkulu akwenze kahle icebo, man. Yeah, thank you so much. Hey, mina ngazi Inkosi ayingisize. Abakhulekayo bathandaze ngamandla. Yeah, angazi. Yeah. Masimbonge simuthande Masimbonge
ngiyazama ukuset up the atmosphere bazalwane ukuthi silana ngoba simenyiwe. I don't know even where to start endlela ukuningi ngakhona kodwa ngiyamthemba uJesu. Nijahile kodwa nijahile bazalwane. Okay. Jahila bazalwane. Anjahama uyedwa. Ngithe ngisabheke isihloko ndaba senkonzo. Ngasibuza umbuzo nomoya engcwele kusithekeni ukuthi isibindi esingaka labazalwane basithathaphi ngoba into engalindelekile kulesi sizukulwane sethu. To my surprise bengingacabangi nokucabanga ukuthi kukhona abalindele ukubuya kukaJesu. Because of our dispensation and the way our generation is so led astray. Bengingacabanga ukuthi khona abantu abasha abanenhliziyo kaNkulunkulu ukuthi baze babe nesibindi sokuthi sale sobuya kuso Jesu. Asibuza umbuzo ukuthi hloboni lwabazalwane leli. Ngizibuza umbuzo ukuthi lo osenalo mbono beke kuphi? Bekwenzakalani? Azalanda indaba ejule kanje. Because mangibheka isimo sethu nesimo the church of today. Kungathi ngingambamba ngithi baba siphe nje umsusu wakho. Mangibheka isimo sebandla. I'm talking about the church of God. Ngingenwa ukwesaba kuthi ngingambamba nje uNkulunkulu ngithi baba awume kancane ima komsusu wakho. Sicela umzuzu wami. Emoyeni wami I have a burden. Emoyeni wami nginesikhalo, nginesipilo. I have a lamentation. Ukuthi ukwazi ukuya kunje. Siza thina moyeni. Ikhona abantu basabane nginesikhathi ngibheka isimo sethu sabazalwane singabokudatshukelwa. To those who are paying attention to what must be done, bazalwane singabokudatshukelwa. Ngendlela nginokhala ngakhona ngengafunda incwadi kaJames. That writer was very rebuking in spirit. Uthi James kuyomsiza ngani ukholo olungenasenzo. Uthi ngibonisa ukholo kwakho olungenasenzo ngibonise imisebenzi. For what shall it benefit? Bazalwane bami uthi uPauli make bhalela ibandla laseRoma uthi bazalwane babiza ngabazalwane. Uthi bazalwane osho uthi ukhona ulwazi abanalo ngoJesu. Uthi isifiso sami nomkhuleko wami ukuba nisindiswe. Ume defender lesi statement uthi ngokuba I can
serious about God. Ninentshisakalo. Intshisakalo iyabonakala. Uthi kodwa your zeal is not based on true knowledge. Simo sethu bantu bayilesinzima kakhulu. Simo sethu silibandla namhlanje. Ngiyazibuza mina ukuthi mangake kungena umuntu la set up a challenge. Athi nje asibeke amabhayibheli eceleni. Sibeke nje amavesi eceleni. Ngivezele uNkulunkulu wakho. What shall you do? Sengisho abantu abanoNkulunkulu. Aqhamuke. And that person says, sengizwile nimbiza. Elokumbona. Ngizwile ngindlela enimusho ngayo kuyasho ukuthi he is there somewhere, but can I see him? What shall you do? Ngiyakuzwa uyakhuleka ukhuluma ngobani? Are you crazy? Are you speaking alone? Bese mina njengoba ngiyabona ukuthi hayi ngikhuluma noNkulunkulu athi uphi? Want to see him, but indeed who called and let down. What will you do? Because one thing for sure, what I know about God, he takes pleasure in revealing himself unto people. Le mentality yokuthi akabonwa ngeso lenyama angiyazi yavelaphi. Kodwa iBhayibheli engilifundayo uNkulunkulu utshela uMoses uthi Moses, I want to confirm your calling ukuthi ngikubizile biza abantwana bakwaIsrayeli eMount Sinai and tell them to consecrate themselves for 3 days. Uthi on the 3rd day I shall appear. Manje mangimlalela ukuthi yini into emenza ukuthi avele ukuze kwazeke ukuthi le ndoda ihamba noNkulunkulu. What is affirming and confirming our call? Yini efakazela ubizo lwethu? Angizwa. Wake waset up i-challenge uElijah. Wathi no, sengiyabona abantwana bakwaIsrayeli bathatha lento engenabungozi. Wasethi wozangiza. Wabiza, angisho ngiya-interpret. Wabiza izangoma. Wathi manda. Weza eyedwa umprofeti. Wathi bekani umhlashela i-price tag. Nibeke la nge-altar. Nibeke nenyanga. uNkulunkulu uzophendula umlilo. Akabe uNkulunkulu wokhozwa. Badibana abaprofethi kaBhali. Bahlangana. Bathi ngoba nibaningi kalana. Mina ngizakuhlehlela emuva. iBhayibheli alikho. Ngalesa sikhathi kwakuyiThora, the 5 books of law. Libekele eceleni. Manifestwa the God ongaphilakala. Wathiwa bekani imihleshelo yenu lapha, and then uNkulunkulu uzophendula ngomlilo. Akabe uNkulunkulu okhozwa. Bayibeki imihleshelo lezazi story, but now into engiyibambile ngoba lithi uElijah uzama ukuthi this is a God of results. We can't be comfortable. We can't be comfortable. Where are the fruits of your faith? What can you show?
abayaziyo ngokholo lwakho. Uzuwedwa usindisiwe yini? Akekho nokulandelayo. Awusibuza yini ukuthi ngoba lento ine-followership, ine-influence, ngakhoza uJesu ungangalandelwa kwenze njani? I-statement lezi esishayana ngazo siphelile leso sikhathi. Ayikho into esizoyikhuluma engakhulunywa. But we need answers. Not only as a church, but as a nation of South Africa. Njengomzalwane uthini? Sawuthoma uyini ukhwephile, but now we have an outcry out there. But to see ukuthi ngempela what we are doing, we are misplaced. Ibuhlungu into eyenzakala kulesizukulwane sethu. Khumbula uJesu eshaya iparable of fellowship. Athi there was a master who had 100 sheep. Kwalahleke yodwa yaphuma. And then iBhayibheli washiya ezo-99 eyofuna eyodwa elahlekile. Then he made another example. The second example that he made, or a parable, there was a woman who lost a coin in the house. We are that generation in that when there was a woman who lost a precious coin, but the coin I in that getting a pound. The coin in that getting a big. See, this Sulwana as in that leg as in parati one there's no one here so I got a little. Nyanbona nimebika ngaphandle kodwa evangelism ifuneka ngaphakathi ngoba abangaphakathi abakayiboni imfihlakalo yesu abakayiboni imfihlakalo yesu. So that's why kungena intake of new souls. Because the ones that are inside are not convicted, are not transformed. And we are okay about that. As long as I call, I'm setting a challenge. I'm setting a challenge. See, this is when this woman lost a coin, do you know what did he do? Which was cleaning. He had to clean the house so that Gugwazi could identify the coin that was lost. Sure. I was waiting. I can't preach. I want to, but I can't. Because in see it is beginning now. He know my God. That is a product of your faith. Little Bible, all works shall be tested through fire. For
awubazalwane kodwa nikhona. Hey Nkosi ayisize. Yo. Siyafunda encwadini sakuPeter. Uzofunda nje kanye and then bese singena. Sibuselele Nkosi Jesu. Sibuselele but my cry says, Lord, won't you stir us up again, that your people may rejoice again in you. Barcelona, you have noticed that we have lost the joy of salvation. We are no longer doing it willingly, but because of we have ran out of options. Lord, won't you revive us again, that your people may rejoice in you. Asifundeni masinyane 2 Peter chapter number 3 sizofunda from verses number 1 up to verse number 9. Thank you, Jesus. Okay, ukufunda ngeyami iBhayibheli ngenxa yesikhathi. Bathandekayo, le ncwadi ngeyesibili enginilomela yona. Ngizama kuyo ukuvusa ingqondo yenu ngokunikhumbuza ukuba nikhumbule amazwi akhulunywa phambilini ngabaprofeti abangcwele nomyalo weNkosi nomsindisi owashunyayelwa ngabapostoli benu. Verse 3. Okokuqala, nidinga ukuba nazi ukuthi ngezinsuku zokugcina kuyakufika ababhinqayo, bebhinqa behamba ngokwezinkanuko zabo, bethi siphi isethembiso sokufika kwakhe na, ngokuba selokho okhokho balala zonke izinto zisenjengozazimnjalo kusukela ekuqaleni kokudala. Verse 5. Ngokuba benza sengathi kufihlekile kubo ukuthi izulu lalikhona kwasemandulo kanye nomhlaba owavela emanzini nangawo amanzi kwadalwa ngezwi, okwathi ngamanzi umhlaba owawukhona phambilini wabhujiswa ngawo. Ngalelo zwi izulu nomhlaba okukhona manje kubekelwe umlilo, kulindele usuku lokwehlulelwa nokubhujiswa kwabantu abangamesabi uNkulunkulu. Verse 8. Bathandekayo, nize ningakhohlwa yilokhu okukodwa qaba, ukuthi usuku lunye eNkosini lunjengeminyaka eyinkulungwane, nokuthi iminyaka eyinkulungwane injengosuku lunye. Verses number 9. Inkosi ayilibali ngesithembiso sayo, njengalokhu abanye becabanga ukuthi ilibele, kepha iyanibekezelela ngoba ingafuni kubhubhe namunye, kodwa ukuba bonke bafinyelele empendukweni. Nkosi bayibusise ukufunda kwezwi layo. Bandla lonke lithi amen. Haleluya. Zophendula indaba ethi sele sokuya Nkosi uJesu. Usethi kimi umoya engcwele
into emenza angizomkhuluma nalabo abathi oh Lord come, those who are prepared and waiting for our Savior. Ngizothi uthi umoya ngcwele into eyenza ukuthi uJesu uya kwakhe delay yingoba akafuni namunye ozobhubha, akafuni namunye. Uthi kudala abantu, those who are mocking, they are saying ukuthi things now are standing, they say no khokho bebethu uJesu uyabuya. What is happening? Uthi not because of his delaying, but akafuni namunye ozobhubha. Ulinde bonke abantu ukuthi bafinyelele emphendukweni, that they come at a point of repentance. Ngizothinta nje lokho bese ngiyala phansi. Repentance. What is repentance? Because what is making our church to be powerless is simply because ukuthi ukhona mabala esisesenawo. Isono lithi iBhayibheli encwadini kaHabakuk uthi uHabakuk, for God I know that you cannot behold iniquity. uIsaiah uthi isandla sakho asifinyezwanga ukuba singafinyeleli, nendlebe yakho ingavalekanga ukuthi ngezwe, kodwa ubi nezono zethu zikusithile ubuso kanye nendlebe kaSibalanda. Angazi noma uyazwakala le. That's why noma sesikhonza kuba ngathi khona lento esilwa nayo silwela ukugqobhoza. Why? Because of kukhona lento esithi ebusweni benkosi. I know that in our generation it's not fashionable to talk about sin, but because God loves us, allow me to dive in and share his heart. Hallelujah. It's not fashionable.